Insizwa ishaye kwabola, ikhulume kahle, yabeka nje amaqiniso wodwa, yangasola muntu, akhulumise okwendoda. Umuntu ufuna ukuthi into bayimoshakele kube nesixazululo. So kunabantu abaphiwe laphana ekukhulumeni isisoka nje ubone umuntu lo uyakwazi ukuhloniphisa inkulumo ayilandelise ngendlela uyona yona ingadidi abantu bagcina abantu belahleka. Ubukhuluma lento kangizwe okusenza i-podcast kabi nanokugagamela nangamawala. So angizwe ukunimoshela isikhathi eside-ke before ngizwele-ke lensizwa ukuthi yena ibe kahle kanjani laphana-ke evidweni yayo eyenzeke laphana ku-TikTok. Ngicela ukuthi beqhubeke bekhomente belike abantu sihlangane kwi-comment section nama-subscribe-ayo-ke sibonge kakhulu. Umsebenzi wona uyaqhubeka kodwa-ke engathi singafaka umfutho-ke ngingajabula kakhulu. Akona izwele ukuthi i-video ibeke kanjani lensizwa. Bafowethu, umbhobho Nkabi. Cha, ngane zakwethu ake siphawule ezweni. Sakhile nathi singakhile kwakho omkhulu. Bafowethu. Ngizoqonda ngqo. Kule ndaba yechunu ne-podcast le kaMac G. Yazi bengilokhu ngibona nje ey'nkundleni zokuxhumana kwasho ukuthi bengingakayibuki i-podcast ngizwe ukuthi akhuzani sebemenzeni manje sebemenzeni. Yabona into engalula la bafowethu. Hayi ukuthi ungizwe phuma kule podcast le. Ngeke. Yazi ungizwe as much as kuumuntu esikholelwa kuyena kodwa inenkinga amawala too much. Yabo. Unamawala kakhulu ungizwe unamawala. Yabo futhi mengabhekanga uMac G izovalwa ngempela la podcast. Izovalwa ngempela. Umuntu usanda kuphuma ecaleni manje leli kalokhu njani kaMalema. Manje ungizwe kusho ukuthi uyohlala esemacaleni nxa usho oyilimi lakho nje ohliphiza kwesinye isikhathi. Yabo. Ukuthi wena uyakholela kuwena ukuthi wena umlomo uyaphuma kwelakhe iqiniso. Lo mhlaba iqiniso ngeke lilungise yonke into. Unamawala umchunu. Kukhona iphathi engingayithandi bafuthi esikubuyisele mhlawumbe ukuchema namasayidi kanjani. Kukhona into engingayithandi minenzwa ichunu le yokuhlezi efuna ukuvezela abantu ukukhuzana uminyanya kangakanani noma wamona kangakanani. Lokho sesiyakwazi ngoba phela samabhinqa sikhona kule ndima amaskandi. Lavele lakho isayidi ukhuzani lavele kaMchunu. But asimtholi ukhuzani ibhizi lokho eshumayela ngokuthi mhlambe abekho right kangakanani echunu. Kodwa ichunu libhizi noma mhlambe uyasimema nathi asimenyanye njengoba emenyanya. Hayi bakwethu ingane yomfazi leya nendoda. Nalento ke lekho iclaim ethi ndodana. Hayi mina ngesingami ngiyawuveza nje umuzwa ukuthi ayikho right lento eyenziwa yichunu. Baholi basenkandla manje ikhona niyibona lento. Hayi sizani ngana kwesekwanele ngoba angikholwa ukuthi empilweni khona lento ethi uyisitha saphakade. Ichunu uyabona indlela ekhuluma ngayo ukuthi yebo lalimala. Mhlambe la kamlemaza khona ukhuzani deep. Yabo. Kodwa asikho isidingo sokuthi wena ufune wenze sengathi ufuna ukumema iSouth Africa ukuthi ayimenyanya ukhuzani ngoba nakho yamenyanya because wona wena. Hayi South Africa yonke. Hayi indaba ezithi angeke. Laphana kwi-podcast and chill network unikezwe i-platform as upresident wamabhinqa. Ilokho kufuna ukufocus khona. But isidingo sokuthi ukhulume into enegative ne-personal phakathi komuntu wena amabhinqa bangena kule nto le ngoba uma sikhuluma ngamabhinqa asikhulumi ngesayidi elilodwa. Asikhulumi ngesayidi elilodwa. I-wrong ngempela lento le. Ukhuzani uthukuthela kufanele. Ingane abantu saphuma empini zikamaskandi ngizwe babhizi bafuna ukuyibuyisela khona. Lento izimpo zamaskandi iyadala ukuthi lungabi khona unzinzo endemini yomculo wamaskandi. Yabo? Njengoba ngisho ngithi ungizwe ilolu hlobo lomuntu oluthi liphethe igolide ngapha kodwa ngapha libephethe inkembe. Ngoba ngisho esakhona ukhuzini FM. Wayibona ukuthi ikhona kulento yena yokuveza ukuthi yena yini ayithandayo. Yabo? Umdlalo phakathi kaMthandeni SK neNdlani Mlenze waphuma esandleni nje yili ichunu.
phela siyakwazi lokho ngoba thina umculo siyawulandela siwushendizi. But into engikhala ngawo kakhulu, ichulu lifuna ukubulala igama lengane yabantu ngokuhleziyo liyona noma ngabe uthi uKhuzani uney'nto ey'ningi kangakanani ezinhle azenzayo endimeni yomculo kamaskandi, kodwa nje ichulu lona lifuna lona lisivelezele njalo ukuthi lona akamuhle kangakanani kulona ichulu ilokhu njani kuyena uKhuzani. I-wrong leyo nto leyo, i-wrong ngayo yonke indlela, yabo, i-wrong ngayo yonke indlela, yabo. So yabo nje uma kujinya ngiyam-challenge mina, uma ngabe engafuni ukuthi i-podcast yakho ivalwe, heyi akalikhiphe ichunu ngeke, linamawala ichunu, linamawala noma ngathi ukhuluma iqiniso, unamawala ngisho kilo iqiniso ungizwe. Ayemukelekile leya nto bafowethu, asiwayeke nje amasayidi mhlambe nokuhleka into engahlekiswa. Leya nto nje yenziwa ichunu lokhu ebhizi ekujova ingane yabantu noma ngathi uyizonda kangakanani, akayiqonde okungcono. Kodwa nje ngiyacela baholi basenkandla, hhayi ake niyilamule, noma ingeke ibe lula kodwa ake niyilamule manje sekwanele. Yabona le nto ishiwo umnyeza ekhomba ubhuti uXamuxakile mfowabo kaDlamini lapha eBabananga ukuthi hhayi sengimbonile umholi wenhlambuluko. No, inhlambuluko phakathi kwami kaKhuzani nechunu iyadingeka, yabo, iyadingeka. Mhlambe le nto iyosuke ihambe ibanga elide ngale ndlela yokuthi iyoze ikapakele ey'nganeni. Siyacela baholi basenkandla, zikhona insizwa ey'hloniphayo, bakhona omavava, bakhona nezinye zabogcaba, zikhona nje insizwa ey'hloniphayo engakwazi ukuyilamulela le nto kaKhuzani nechunu, ayisekho mnandi. Umbhobho kabi.